Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona ukufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithembiso kwaNdlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni namhlanje. Uyambukela Udilayva wetekisi oneminyaka engu-26 obudala. Olimele imhuzu kembalo emva kokuzithele esihlahleni ngemoto emgwaqeni uVincent Dixon eKenland Road namhlanje ekseni esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kube ukuthi obehamba ngesithuthuthi ezidlulela uthinte inkampani yonogada e-Reaction Unit of South Africa ecelela Udilayva wetekisi usizo obevaleleke emotweni eshayisa isihlahla. Aberusi abagcine befikile endaweni yesigameko kuzotakula umshayeli obesemotweni eshayisile. Udilayva uthe uhlulekile kuyilawula itekisi ngesikhathi eqeda ukuvika enye imoto ubese ezithela esihlahleni. Uphuthunyiswe esibhedlela kuyothola usizo oluphuthumayo. Mbukeli, bekuyizonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.